Umlando kaMthokozisi Siyanda Mvelase. Mina Mthokozisi Siyanda Mvelase ngazalwa ngomhla ka-24 May 1998, ngizalelwa eNkonjeni Hospital, Ulundi. Ngizalwa uSikhonzile Eunice Khuzwayo kanye noNdumiso Mlamuli Mvelase. Ngifunde amabanga wami aphansi eNqulwane Primary School, ngafunda amabanga aphezulu eNhlungwane High School. Ngibe sengiphothula eMpumalanga Training Trust lapho engafike ngenza khona iBuilding and Civil Construction. Ngaqala ukusebenza eZibo Containers ngonyaka ka-2018 as a packer, ngakhuphuka ngesikhundla ngagcina sengiyi-machine operator. Ngibe sengiyeka ukusebenza kule nkampani ngonyaka ka-2023. Ngaya eThekwini ngenxa yokuzama amadlelo aluhlaza. Ngibe sengibuya futhi eGoli ngoJuly 2025 ngoba sengithole itoho lokushayela imoto ze-e-hailing Bolt. Ngiqale ukusebenza ngomhla ka-11 August 2025, ilapha engificwe ukufa ngesihluku ngomhla ka-13 August 2025. Emva kwezinsuku ezintathu nje vo zokusebenza, ngishiya ngemuva umama wami obengithanda kakhulu kanye nobaba wami. Uma ngibheka emuva, ngibonga zonke izinto ezincane nezinkulu engizenzelwe abazali bami. Isikhathi ebengisichitha nomndeni wami kanye nabangani bami. Ngizamile ukuphila ngobubele, ukuthanda ngenhliziyo yonke nokuhleka njalo. Ngiyathemba isikhathi uNkulunkulu abesiphe sona ngibe umthokozisi empilweni zenu. Ngiphile ngomusa, nothando, nenhlonipho. Bazali bami, ngiyanicela ningahlali isikhathi eside nilusizi. Ngicela ningikhumbule ngokuhle kodwa nothando enginishiya nalo. Salani kahle zihlobo zami koKhuzwayo, Gumede, Mnguni. Salani kahle zihlobo zami koMvelase, Mthembu, Mnisi. Siyobonana kwelizalo.